Obvious, besifuna uZweli Mkhize aphathe bomongameli. Asazi ukuthi kwenzakaleni laphana, kodwa sazi ukuthi yini ebabambile ukuthi laba bantu asebeqokiwe bangakwazi ukujabula ebonke. Sibabona ukuthi cha, bajabule, kwavele kwajabula nje abantu abawu-5 ekubeni nomuntu evotelwe abantu abangaphezulu kwa-2000. Kusimangazile-ke lokho, kodwa lokho ngigxila kukhona ngomhla ka-5 sengi-addressa isibili. Njengamanje, ngane zakwethu, ke sibuya lapha emngcwabeni, kodwa into esiyicela iyodwa nje, ukuthi uwinile, ungawinanga, uyi-corruptile inkomfa, ungayi-corruptanga, Ramaphosa, siyacela, uNkulunkulu wami, siyakuthanda, president wethu, siyakuthanda kakhulu, kodwa into ebesingayicela nje ukuthi nje ke makuqala nje unyaka nje, i-gift and nama-resolution esiyawafisayo ngawa, Ramaphosa, ngonyaka ozayo, ukuthi nje uvele uyiphumele nje, uyiphume, uphume ngathi uyochama, uphume ngathi uyochama, uyivele uyidlalele emzini wakho, uyidlele lokhunjana wakho, umasajwe iy'nyawo zakho lezi ezingamabatha, uyidlele impilo nje, uphume nje, ngoba if you really love ANC, you should do that. If you really love ANC, you should you love our the people of South Africa, you should do that. Thina siyazi, we living on the ground, abantu abanifuni, ikakhulukazi wena Ramaphosa, abakufuni abantu, abantu bakwenyanya laba abantu abakuthandayo, laba abantu ababelungu, nalaba abantu ababenefita kuwena, laba abantu abakwenza isilima, abahlekisa inhlinini, abanjengey'gubhu lezo olokhunjana ogwede amantashe, lezi ey'bulala e-Eastern Cape, because bayawazi bazohamba beyomanipulate, besebenzise i-popularity yabo to gain the voters so that you can remain in power as an African National Congress. So ke we can't live in that manipulation. Oliver Tambo cannot allow that. Ubaba uLangalibalele can never allow that. People should vote ANC nobly as remembering that there is no organization in the African continent that can lead the country and the Africa despite African National Congress.